uthi Mhlongo uthi phathi igama lika Jesu ilona oyowela ngalo noma ngabe sewufike ekufeni liyakusindisa usesemhlabeni likufake embusweni kaNkuluNkulu nasekugcineni ngeke uze uphoxeke mawuphethe igama lika Jesu uphoxa ngawo wonke amanye kodwa hayi leli lika Jesu sikwamukele kwi Sound Doctrine Hub uphakamani wakakhoza ngisahlezi kusona leso siqeki umfundisi uextendile trip yakhe umfundisi uNkosi ngisho kumnandi le emazweni kodwa indlela ezinhle uyosixoxela kahle umfundisi mayisebuyile kodwa konke kuhamba kahle can't wait ukuthi umfundisi abuye simbonga uNkulunkulu ukuthi ukhona sibonge Daviola esithatha kena izintambo angedwa ke namhlanje e-studio nginomama wase Sound Doctrine Fellowship uyazi ukuthi izolo lapha e-Sound Doctrine Fellowship bekunenkomfa yabantu besifazane ozosithi nje halamuzi ngayo asitshela ukuthi uNkulunkulu ubenzani bekhamba kanjani esothi mayeqeda ukusbriefa ngokwenzekile kwi-conference so bese sixoxa ngento ecishiyele ngalapho abantu besifazane beseva abanye abantu besifazane sibona nezwi kaNkuluNkulu ngalokho ngiyazi sijwayele ukuyibona iministry ekakhulukazi iholwa amadoda abefundisi beseva ibandla lonke siyambona uJesu efikile odina nabapostoli baseva the whole church women and men ebandleni kodwa akhona ama ministries uNkulunkulu afuna enziwe abesifazane ngqo bewenza kwabanye abantu besifazane belekelelana bebodwa khona ubizo olinjalo akhona ama ministries anjalo khona ama examples ezweni kaNkulunkulu esiwabuka maqondana nezinto ezinjalo after sikhulume noMamkhazi kodwa ke siqale ngokumnikeza ithuba uMamkhazi sibingelele Mamkhazi sawubona sikwamukele kwi Sound Doctrine Hub ninjani Siyaphila baba siyaphila ngithanda ukubingelela bonke abalaleli beSound Doctrine Hub ngibingelele imedia crew ngiphinde ngikubingelele futhi baba ukhoza ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha igama lami nguPamela ngowakakhazi ngiphuma eSound Doctrine Fellowship eMontclair Amen sibonge kakhulu Mamkhazi omunye wama chief organizers ale conference ekade ikhona endaweni yaseMontclair izolo labantu besifazane kade bedla idili khona lezinto zikaNkuluNkulu bedla nje nezenyama sibonile bekuhle kakhulu Mamkhazi uzosichazela ngazo zonke lezo zinto kodwa ngiyacela ukuthi siqale ngokukhuleka bese singena ohlelweni lethu siyakubonga baba kakhulu futhi namhlanje ntambama umusa wakho mkhulu ufanelwe ukudunyiswa nokubatshazwa ngenxa yakho konke osenzele khona kuKristu Jesu inkosi yethu siyakubonga ngokufa kwakhe okuhlawulele izono zethu siyakubonga ngokuthi usikhethe usinikeze ukukholwa khona sokwazi ukwamukela ama benefits alokufa kukaJesu siyabakhulekela abaningi inkosi abasekude nawe sengathi izwi lakho malisabalala lingafinyelela nakubona babe baningi obadonsela ensindisweni ubahlenge abantu bakho ekubhujisweni ungavumi ukuthi baphalale bengaphendukile besahleze ezonweni zabo benzela umusa inkosi njengalokhu nathi wasenzela siyabonga kakhulu baba ngabantu besifazane einkonzweni osinikeze bona siyakubonga ngomsebenzi omuhle abawenzayo ebandleni lakho ngecontribution ebalekile abayenzayo ebandleni nasembusweni wakho siyabonga inkonference efana lezi kade zikhona nje eMontclair yazi ziyenzeka nakwezinye indawo eziningi njengoba kuyinyanga yabantu besifazane siyakubonga ngevangeli lishunyayelwa kubona ngomlilo ukhwezelwa kubona bevuselelana befundisana izwi lakho beqhuquzelana belulekana ezimweni zonke abadlula kuzo ukuze wena uzokhazimuliswa hayi nje kuphela impilweni zamadoda kodwa nasempilweni zabantu besifazane ube ngomkhulu uvele njengoNkulunkulu sikunikeza lonke udumo egameni lika Jesu umsindisi wethu amen Mamkhazi ake usithi ke fahla siqaleni lapho nje ukuthi bekwenzakalani lapha eSound Doctrine Fellowship eMontclair izolo
Babukhoza izolo bekuyi conference yabantu besifazane. Besiqala izolo was our first conference eMontclair. I-conference yethu title ibithi The Character of a Role of a Woman in Christ. So nje izolo omama baphume ngobuningi babo. Koqala nje si advertise late kodwa ngendlela omama basihloniphe ngakhona isimemo bafika bagcwala agcinanga nje lapho si interactile nje ekseni. I think just to let down ourselves saxoxa kwamnandi saphuza coffee before actually getting into the season or the reason for the day. We had coffee, we sesihlala phansi siqala i-worship team yasithatha ngendumiso. Indumiso ibikwizinga elihle kakhulu babukhoza. So sithe isiqhubeka inkonzo bese sesi ready because the atmosphere was inviting. And ngendlela indumiso ama worshippers ngendlela athathe asibeka ngayo sizwile ukuthi no indeed sikwi women's conference. Sakhohlwa amakhaya sabo mama kwamnandi ngalendlela isimanga omama kade bebahle and everybody was very excited ngendlela eqale ngayo. Amen. Sibonile nathi sibona izithombe. Ungayobona nawe lapho umlaleli kwi Sound Doctrine Fellowship page i-Facebook page yabo. Uyawubona nje amagqabantshintshi lapha abantu besifazane beyimisele bese bukhona bikaNkulunkulu. And then mamkhazi bekuthiwani nihambe endleni bazizwa kanjani abantu besifazane emva kwenkonzo? Yo baba we had 2 women, very strong women angisho kanjalo. Ama speakers of the day ethu beku Mamkosi no Mamkhoza abasherelile nje ngezwi engicela nje ukulisho nje very quick. uMamkosi ukhulume kakhulu ngoMatthew 6 verse 1. Matthew 6 verse 1 ithi, be careful to practice your righteousness in front of others. If you do, you will not receive your reward in heaven. So lena nje ubaba umama uNkosi uyindlale kahle ukuthi asimusa ukwenza izinto ngoba sithanda ukubukwa la emhlabeni. Asike senze izinto udumo lonke libuyele kuNkulunkulu because egcineni kukho konke esegrepha apha egcineni kukho konke our reward siyithola ezulwini ayikho la emhlabeni. And ngithanda ukukhuluma issue le ukuthi i-reward ngoba mhlawumbe isikhathi esiningi siyathanda ukwenza izinto to be praised la emhlabeni but lokho ku wrong. That is why esiphene verse so mama so sayithatha lento so mama sahamba nayo ukuthi okay asiyeke lento ukuthi sithanda ukwenza for ukubukwa sithanda ukuthi si praise thina la emhlabeni kahle lesikwenzayo kumele sikwenze to the glory of God. Sikwenza ukuthi esikwenzayo sazi kahle ukuthi yonke udumo likaNkulunkulu nokuthi singa expect lutho kubantu aphelelanga ke lapho babukhoza baqhubeka uMamkhoza basifundisa ngo 1 Peter 3 verse 1 a beauty of a woman inside. Iyasho 1 Peter ukuthi sabantu besifazane siyathanda ukuba bahle. Wonke umuntu besifazane uyathanda akukho wrong ukuba muhle ngaphandle babalekile. And sirealizile lokho sabantu besifazane because I think he's speaking on all the women that they bekhona ukuthi yazi ukuthi akubalekile ukuba muhle ngaphandle ngoba okubalekile ukuthi ube muhle ngaphakathi ngoba mangathiwa manje uNkulunkulu uthi turn inside out. Iphakathi lakho lifana nengaphandle like are you bright on the inside as you are on the outside. Wayibeka nje sabona ukuthi no asiyeke kuloko esihlobisa lo mzimba. Yes kuhle ukuthi ube muhle umuntu esifazana ugqoka ube muhle ube bright kodwa kahle hle our character we have to work within ourselves. Iphakathi imele libe njengenaphandle lakho kungabi nje ingaphandle lakho kuphela. Waphinda futhi wakhuluma ngo ada nje ukufunda la Acts 9 verse 36
In Joppa, there was a disciple named Tabitha. In a Greek name, it's Dorcas. She was always doing good in helping the poor. Uyachaza kabanzi la umam cause uthi ene mele senze kahle. Have a helping hand. Ube usizo emphakathini njengo Dorcas wayihlezi, she was always helping the poor. She was a helpful person. So nathi so mama kanjalo wachaza ukuthi kumele nje ube that go to person, wazi ukuthi enema sebefikile kuwena bayazi lo siza abadingayo, they'll definitely bazolithola. So bazalwane kukho konke abakushilo omama kusifundise kakhulu and noma sesikhuluma so mama sesiphuma nje omama bajabule kakhulu, because in many cases beswazi lama verse lawa, but teaching at Sikuyona izolo, it was the first. It was so sound. It was so calm. Sifundile sa understand. Akufananga njengaqala la sasimemeza khona uthothi siyamemeza siyagxuma kodwa asazi kahle hle makuthiwa uphume nani, asazi ukuthi baba siphume nani, kodwa izolo masiphuma umama nomama bekuhlekwa kumnandi ukuthi hayibo kahle hle ngempela lento engigqokile kumele ngibe kanje, kumele ngibe beautiful inside, and kumele kwazi ukuthi umuntu mayizongqongqoza kwakhazi umnyango wakhazi uhlezi uvulekile, either I know you or don't, kodwa mawusuzofuna usizo because I'm a child of God, kumele ukukhombisa ukuthi wena uhlukile nomuntu wasezweni, umntana kaNkulunkulu. So umntana kaNkulunkulu akenzi njengomuntu wasezweni. So umuntu wasezweni mhlawumbe uzokumisa, kodwa wena umuntu waNkulunkulu, you will always have your doors open and you'll always have your heart open, and you'll always give with the open heart, and uzonikela ngakho konke kodwa uhambisane ngezwi laNkulunkulu, ngoba yonke into esifundile izolo ukuthi itholakala la ezwini laNkulunkulu, kade bengasithatheli nje emakhanda kodwa yonke into they referenced la ezwini laNkulunkulu. Siyabonga Inkosi ukuthi bahlangana abantu besifazane kungaqhunywa nje kube mnandi kujakadule kubhekwele bebahle, kodwa kuhambe abantu bahambe bengaphethe lutho kuvela kuNkulunkulu. Siyabonga Inkosi ngalokho. Manje Mamkazi, this was your first one lenkomfa enkulu, ngicabangani nge-future? Yo baba, this was our first. Yabona uNkulunkulu uhambe nathi. Siyambonga uNkulunkulu asiphezi. uNkulunkulu uzivezile ukuthi muhle njalo. So i-conference yethu beke yokuqala ngoba ngishilo ukuthi si advertise late, but the turn up was beautiful. Esikufisayo and trusting God, lento eqala uNkulunkulu futhi izoqeda oyena ukuthi laba debe khona izolo, each one bring one. And sifisa ukuthi ene igcwale ihall, and umam Nkosi uze wathi ayi akube ngisho khona imarquee. We are aiming for that, but God's grace siyakhuleka nje siyasithoba kuNkulunkulu ukuthi makube njalo, because thina ukudle sikutholile izolo siyafisa ukuthi abantu besifazane bazi exactly ukuthi umuntu wesifazane kuNkulunkulu ubani, because isikhathi esikhulu besihamba ngento ebesingayazi besithi siyazi kade besingazi. Hey, praise the Lord. Sibonge Inkosi. Sibonge nokuthi uyezwa Mamkazi mayikhuluma ukuthi ikhona imicabango yenye inkomfa mhlambe sebesikhuluma into efanayo ngonyaka ozayo, simthembe uNkulunkulu siyohlana kanjalo. Sibonge kuwena osupportile nawe usupporte ngomkhuleko oyithanda izinto ezinhle ezenzelwa uNkulunkulu. So engekho ezinye inhloso sihlale sisho ayikho imali eqoqwayo eyenziwayo, malike idumele lakhowayo, inhloso kusuka ukuthi wena usizakale. Sihlale sicabanga indlela zokuthi konje yini enye singayenza ukuze ibandla likaNkulunkulu lakheke. Kumnandi kakhulu kubona omama sebezenzela awabo ama-conference aqondene nezinto zabo zabantu besifazane bese beyasizana ngalendlela. Mamkazi usakhona ke studio akazukuhamba, ngisazobuye ngimbuze eminye imibuzo nawe masinginikeza ithuba lokuphawula, ngoba ngiyafuna ukuzwa kuwena ukuthi nina nisizana kanjani nabantu besifazane. Masikhuluma ngabantu besifazane beseva abanye, kulindelekeni benzani? Abantu besifazane bayagxekana nje kuphela, kugadwe
hairstyle yalo, ingubo yalo injani lo, engathi uzenza juicy, yini lo lokho enaka kanjalo umfundisi nezinto enjalo. Noma abantu besifazane bayakwazi ukulekelelana ezintweni kaNkulunkulu. Nenze njani kweleni ibandla, nihlanganisa kanjani, siyayisizwa izinto ezinhle abantu besifazane ngolwezine bayahlangana kuphi. Ngizofuna ukuzwa nakuwena sishaya leso sikhathi. Kodwa ke sibuke nasezwini likaNkulunkulu ngoba sinawo ama-examples la khona uNkulunkulu esinika isithombe sabantu besifazane besiza abanye abantu besifazane. Ngicathi ngenhloso yokuthi nathi sifunde kulokho bese siyalingisa kakhulu abantu besifazane babalingise laba bababona ezwini nabo benze njalo empilweni zabo. There are many examples. Mhlambe mastomula nje siqale uyakhumbula ama-midwives amaHebheru lapha eGibhithe. Abantu baka-Israyeli sebeyanda baningi. iGibhithe li-concerned ukuthi mangase kusuka impilo amaHebheru angahlangana nezitha zethu basinqobe ngoba baningi banamandla. uFaro athi ayibulawe izingane zabesilisa, akukhuleza amantombazane kuphela ayibulawe zabesilisa. Mawubuka kwencwadi neExodus chapter 1 uthi verse 15, inkosi yaseGibhithe yathi kubabelethisi bamaHebheru okungu Shifira noPuwa, lapho nibelethisa abesifazane bamaHebheru sebesesigqikini sokubeletha, nibone ukuthi umfana niyakumbulala, kodwa uma kuyintombazane niyiyeke iphile. Kepha ababelethisi babamesaba uNkulunkulu, abazange benze njengokuyela kwenkosi yaseGibhithe, kodwa babayeka abafana baphila. Labo mama babe nelungelo ngaphezulu kwelungelo, instruction, umyalo wenkosi ukuthi abababulale abantwana babafana, kodwa abesabanga ukusho kwenkosi, abesabanga abantu basezweni, besaba uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu uthe ungabobulala, bayiyeke izingane zaphila, bayilekelela izingane zaphila. Sibonelo lesabesifazane beprotecta abanye abantu besifazane, beprotecta abantu besifazane abatetayo even against the instruction of inkosi. Bethatha irisk enzima ngoba makutholakala ukuthi abawugcina umyalo wenkosi babengafa ngisho ukufa, kodwa abantu besifazane risking their lives to serve abanye abantu besifazane. uNkulunkulu ufuna abesifazane abakholwayo babe njalo. Thatha ama-risk, hayi kuze kube right kuwena, babe right bona, basebekhulile sebeqedile ukuteta, kodwa bathatha ama-risk ukusiza abanye abantu besifazane. Uyaye wenze njani wena? Khona okwenzayo for abanye abantu besifazane njengomuntu wesifazane, noma uyicabangela wena kuphela nowakho umyeni nabakho abantwana, noma wena nje kuphela mawukuthi awunabo abantwana nomyeni, noma uyacabanga ukuthi ungabasiza kanjani abanye abantu besifazane? Utheni uNkulunkulu kuwena ngezinto ofanele uzenze kwabanye abantu besifazane? Iziphi iphiwo nazo ofanele ngabo baseva ngazo abanye abantu besifazane, noma umandla nje la ekubadiceleleni phansi, ekuboneni okwrong ngabo kunokuthi ngabe uyabalekelela? Khona incwadi kaExodus kunesinye isibonelo sikaMiriam, udadewabo kaMoses. Umbona uMiriam owayenesiphiwo sokuprofetha, ehola abanye abantu besifazane, baholela ekudumiseni nasekwethembeni uNkulunkulu. Uthi Exodus 15 uverse 20, kwase kusuka uMiriam umprofethikazi, udadewabo ka-Aroni, wathatha ithamborini ngesandla sakhe, instrument yomculo le, waphuma nabo bonke abesifazane emva kwakhe bephethe amathamborini abo, besina bedansa phambi kaNkulunkulu. Wayeqeda ukubavulela ulwandle olubomvu uNkulunkulu, wabulala impi yase-Egypt, baphepha baka-Israyeli. Verse 21, uMiriam wahlabelela wathi, hlabelelani kuSimakade ngokuba uphakeme kakhulu, ihashi nomgibeli walo ukuphonse olwandle. uMiriam uhola abanye abantu besifazane ukuthi abaphakamise amehlo abo bawabheke kuNkulunkulu, bamdumise ngenxa yalesenzo asenzile. Umama oholela abanye omama kuNkulunkulu, umama ogqugquzela abantu besifazane ukuthi ababheke kuNkulunkulu, ababone ukuthi uyena obenzele okuhle, uyena ofanele ukwethenjwa. Umuntu wesifazane lo elekelela abanye abantu besifazane. Yadingakala kakhulu lento ebandleni, badinga lo Miriam abazothi wenza labantu, bantu besifazane, asibhekisa amehlo ethu kuNkulunkulu, uye umsizi wethu. Uyamkhumbula uRuth noNaomi, bobabili bashonelwa amadoda. uRuth ube umalokazana laphana ekhaya likaNaomi, egane umfana omunye wabafana bakaNaomi. Ushonile manje umfana, noNaomi usashonelwa indoda, babafelokazi bobabili bayalekelelana. uRuth uyanamathela kuNaomi, uNaomi
ubhekisa amehlo akhe kuNkulunkulu ubuyele ezweni lakubo kwaIsrayeli, bobabili bayasizana osizini lwabo badonselana enkosini until uNkulunkulu aze bakhumbule ababusise ngendlela ababusisa ngazo. Bona omama bebambene osizini bashonele bobabili kodwa badonselana enkosini, bayalekelelana, bayaduduzana. Uyayifuna uNkulunkulu leyo nto. Baningi abantu besifazane ababhekene nobunzima obahlukahlukene, badinga abanye abantu besifazane. Bakhona oNaomi abadinga oRuth, noRuth abadinga oNaomi. Babehlukene nangeminyaka, uNaomi imdala, umama uRuth usemusha usemncane. Lobo buhlobo, lokho okuthandana, lokho okusizana kuvela enkosini. uNkulunkulu uyabafuna abantu besifazane abenze njalo. Lapha kuProverbs 31 sinesibonelo esihle salo umuntu wesifazane uNkulunkulu ampendayo encwadini yeZaga chapter 31, empendela ukuthi sonke simbone ukuthi nangu umuntu wesifazane uNkulunkulu ufuna benje. Uthi ku verse 26 ezinye zezinto achazwa ngazo, uma evula umlomo wakhe kuphuma ukuhlakanipha lo mama, nesifundiso somusa sisolimini lwakhe. Mayikhuluma akuphumi indaba zabantu, mayikhuluma akuphumi umgosi, akuphumi ama-current affairs, iphephelisha, social media iphetheni, kuthini okutrendayo, ubani usezwana nobani, ubani ushiye bani, kwasha kwacima kwavutha amalanga, bakuphuma amasophi, nhlobo kuphuma ukuhlakanipha. Phuma into eyakhayo, uthi nesifundiso somusa sisolimini lwakhe lo mama. Kuphuma izwi likaNkulunkulu, kuphuma iyalo ezenza omunye umuntu wesifazane ahlakaniphe. Uqala ukuhlakanipha ukumazi uNkulunkulu. Umama oholela abanye omama enkosini lo, hayi obaholela kumgosi nanenye abantu basezweni abaholela kuyona. Wenze njalo nakuphumani ngowakho umlomo. Abantu abakwaziyo abahleze bekulalela bezwani kuwena. Waziwa ngani? Iliphi iphepho olidayisayo ohleze ukudlana? Lake sibe nabantu besifazane abakhuluma ukuhlakanipha, abalaziyo izwi likaNkulunkulu, abaliphilayo izwi likaNkulunkulu, futhi abaredi ukulishare nabanye izwi likaNkulunkulu. Bonke abantu abajolene nawe bakheke enkosini, basindiswe bangasindiswanga, baqine asebesindisiwe, bakhule badlondlobale ngenxa yokujolana nawe. Hayi ukuthi umuntu ojolene nawe ande ajule ko social media nasentweni ezingasizi kunokuthi ajule uNkulunkulu. Yamkhumbula uElizabeth benoMaria, bakhulelwe bobabili, uRuth noNaomi babashonelwe bobabili. Laba bakhulelwe bobabili ngendlela supernatural. uElizabeth usemdala, uNkulunkulu umnikeza umntwana ebudaleni bakhe. uMary usemncane, akakayazi nendoda, kodwa uNkulunkulu uzomnikeza umntwana naye emncane kanjalo esayi-virgin. Kuleso simo sabo bayahlangana, bayalekelelana. Sibona uElizabeth laphana Luke chapter 1 uyamgqugquzela uMaria. Mayifika kuyena uyamncoma, uthi verse 45, ubusisiwe lowo owakholwa ukuthi kuza kufezeka lokho okwakhulunywa yinkosi kuye. Wenza kahle Maria, wakholwa uNkulunkulu. Wenza kahle, wayamkela intando kaNkulunkulu. Ubusisiwe sifazanweni, sibusisiwe nesithelo sesisu sakho. Umuntu wesifazane omgqugquzelayo omunye entandweni kaNkulunkulu, amfunele okuhle, amkhulekele, amncome, am-encourage ukuze ezokwazi ukuqhubeka nentando kaNkulunkulu. Wayazi uNkulunkulu sinzima lento ayinikeza uMaria. Uzomdinga umuntu azomgqugquzela. Ingakho emisa kuElizabeth bese egcwalisa uElizabeth ngomoya ongcwele, khona uElizabeth ezokhuluma amaqiniso avela kuNkulunkulu. Bayadingakala abantu besifazana abanjalo, abaqhubezela abanye phambili, babadonsele enkosini, bangabahlehlise emumva. Umuntu wesifazane othi mawumjwayele ugcwala umlilo for uNkulunkulu kunokuthi uthelwe ngamanzi, ngoba uyizwe nje lo mama. Mawusondele kuyena ugcwalizwe nezinto zasezweni, uvele uvithike emoyeni mawuhlangene naye. Kodwa umuntu wesifazane okukhwezelayo, akugqugquzele ngoNkulunkulu, bayadingala abantu besifazane abanjalo. Neyazi le ekaTitus sihlale sikhuluma ngayo, alathi khona chapter 2, abesifazane abadala abafundise abesifazane abancane ukuthi bamele ukuphila kanjani. Ufika bayale bona uPaul labesifazane abadala ukuthi ababe abanjani. Athi verse 3 uTitus 2, abesifazane abadala mabayiphathe ngokufanele ubungcwele,
bangabi yinhlebi lento besikhuluma ngayo, kungaphuma ukuhleba emlonyeni yenu bantu besifazane, akayiphele leyo ndlela yokuduma kanjalo. Bangabi igqila zewayini kodwa babe ngabafundisi bokuhle, bese begqugquzela besifazane abasebasha ukuthi abathanda abayeni babo, abathanda abantwana, babe abanengqondo abamsula, baphatha kahle amakhaya, abalungile, abathobela abayeni babo ukuze lingahlanjalazwa izwi likaNkulunkulu. Kufunela abantu besifazane abayibonelo kulokhu futhi abasiza nabanye ekutheni bakwazi ukuphilela uNkulunkulu. Usibizela lokho uNkulunkulu bantu besifazane. I-ministry ayizukwenziwa befundisi nje kuphela, kodwa abantu besifazane uNkulunkulu uyafuna basizane. Khona la indoda engeke izifike khona noma ikhuluma izwi likaNkulunkulu, kodwa khona izinto ekufanele ikhulunywe omunye umuntu wesifazane ukuze asizakale umuntu wesifazane. Nenze njani? Ngiyafuna ukuzwa nobakho ubufakazi lapho ngakini lapho ebandleni lenu kwezeni ikokela, nilekelana kanjani, nisizana kanjani nabantu besifazane masikhuluma about women serving other women. Kudingakalani, kushodani, abantu besifazane badingani. Sithinte nawe uma uthumela uWhatsApp 073 709 1991 073 709 1991 noma ushayela ucingo e-studio 086 1010 300 makuthi ushayela ngqo e-studio. Sikhulume ngeindaba zabantu besifazane, bamele basizane kanjani abantu besifazane, ithini idingo eyidinga ukuhlangabezwa abantu besifazane beyihlangabeza kwabanye, yini vele abayenzayo already. Usazise ngalokho Mamkhazi, ngoba usakhona, uthini wena? Abantu besifazane bayabasiza, abanye abantu besifazane babasiza kanjani? Iziphi indlela ezisadingakala, iziphi neniyibone ucathi kufanele ngabe kuba njani? Mamkhazi. Ngiyabonga baba. Thina sabantu besifazane siyasizana nje kakhulu. Ngokuthi nje sikwazi ukufonelana umuzi umuntu ukuthi kuhamba kanjani empilweni. Kungagcini nje ukuthi masibonana sijabulelane masibonana, kodwa umuntu noma ese-absence engasekho eduze kwakho, sifundisane ukuthi lo muntu uyafuna ukwazi ukuthi kwenzakaleni, kwenze njani, ulaphi, uzihluphe, uzikhathaze ngomuntu uma ungasamboni. Kungagcini nje masibonana nje kuphela. Nokunye futhi engingakufisa sabantu besifazane ukuthi ngathi singakhula kona noma sisizane kona somama, sikhulisa izingane zethu ngokwazi uNkulunkulu, sikhulisa izingane zethu kakhulu zisencane ukumsaba uNkulunkulu, ngoba masikhulisa izingane zethu zimsaba uNkulunkulu kulula kubona ukuthi besihloniphe thina sibadala, bephinde behloniphe nabanye abadala singekho thina, ngoba bazobe besaba uNkulunkulu. Ungathi nje somama singafunda nje ukuthi izingane zethu sibafundise inhlonipho, sibafundise uthando likaNkulunkulu, kakhulukazi ukuthi behambe ngendlela zaNkulunkulu. And masenza kanjalo ngisho nabantu bangaphandle, mangithi abantu bangaphandle, abantu abangamazi uNkulunkulu noma abamphikayo uNkulunkulu, bebona uNkulunkulu kuthina nezingane esiphila nazo, nezingane is around us, ukuthi uNkulunkulu wenze njani ngabantu bakhe. Siphinde nje baba futhi engingakufisa ukuthi kwenzeke, fix each other's crowns sabantu besifazane. Lento yokuhlebana siyeke nje. Singathi singaba go-to ladies. Wazi kahle mase sengifika mama usibanibani ngizothola usizo, mase sengifika mama usibanibani ngiyazi lento engicabanga uzongisiza, even if ingaseyona into ephathekayo, kodwa ngiyezwe nje kaNkulunkulu nokuthi si pray for each other. Pray for each other. Singayihaleli enye into yomuntu wesifazane ngoba awukwazi ukuthi what they going through. So thina nje sabantu baNkulunkulu, sabantwana baNkulunkulu, so mama esindisiwe, kumele sikhulekele those women as well abafisayo ukusindiswa, ukuthi uNkulunkulu abe nabo, nokuthi ithemba lonke umuntu alibeke kuNkulunkulu, angazenzeli ngokwazi kwakhe nokuhlakanipha kwakhe nokubeka ubuhle bakhe phambili, ukuthi ubuhle bakhe buyamsebenzela. Ngoba isikhathi esiningi abantu besifazane bayakuthanda lokuthi ubuhle, your beauty works for you. Ukhohle ukuthi it's not about your beauty, kuwumusa nje. Lami masihambise lokho phambili sabantu besifazane ukuthi yonke into esiyenzayo uwumusa.
ngaleso sikhathi nje kusuke kuwumusa kusuke ngabona ukwazi kwakho nokuhlakanipha kwakho. Siyakuzwa masibonge kakhulu lapho. Ngizafuna ukuzwa samole ukuthi neBhayibheli ngalizwe likhulu nabantu bayasho leyo kuhlebana ngiyezwe nawe uyayiphatha. Ukungifahlazele nje zobuye kunithuba ukuthi kahle kusuke kwenzakalani angazi yini le eba i-temptation kangaka ebamnandi kangaka kukhulunywa ngabanye abantu kodwa ngizwa ke sizwe uMakhumalo esimere ukuthi yena uthini. Mama balohlena lapha isitudio Mama Shazi. Hayi, ngiyambona isiphalaphala ngesibona isiphalaphala. Hayi, ngilalele awuzikeli ngumfakazi ave kuba mnandi babehlangene nomama bebodwa. Ave kuba mnandi eAugust ngathi ungephele. Omama bayafundisana, bayakhana, banikana isibindi. Ngihle nanje babukhosi kuze kushaye lo Makhumalo lapha isibheke esimele. Sibonge kakhulu Makhumalo. Uganile kuMamkhazi, siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngiyanibona lapha ku Facebook nanguzanele Maze uthi ngihleli nani namhlanje befundisi bami nginilalele ngisalalele isiphalaphala lesi ohlezi naso impela basho njalo Mamkhazi simbongela kakhulu babukhazi. Uthi unoxolo Knox Mkhize siyabonga sewukhona mfundisi nesihambeli sakho khalihle mthimkhulu amen mfundisi nozivakashele estudio siyabonga ukwazisa inyanga yembokodo udumo lokuKristu amen impela malube Kristu dumo umama Mabongi Maphumulo nene amen mfundisi ukhoza nesihambeli siyabonga ukuba nani nanginonhlanhla Mzimela siyanizwa sinilalele msakazi big up to imbokodo usho njalo ngibona nonhlanhla Mabhide lapha ngicathi umfundisi Mabhide lo SDF muthi haleluya yinhle njalo inkosi siyabonga komama ngalombono omuhle kangaka ngathi ukhuluma ngeconference lekade ikhona sengathi uJehova anikhulise ekumkhonzeni impela mfundisi nathi sithandaza kanjalo sengathi inganda lento enhle omama bekhonza abanye omama munonjabulo Mwelase salapha ku Facebook ama message bazana basithumela wona nonjabulo Mwelase Mazibuko ngiyabingelela mfundisi nosisi onaye namhlanje siyabonga amazwibela ayizolo be blessed nawe sisinonjebe siyambonga uNkulunkulu usiyabhele njokweni amen befundisi siyababongela bonke abantu besifazane athini for the informative session as we followed online bebelalele online I must confess usho njalo mayiqhubeka that I drove past there yesterday ngapopola ngisemotweni ngifisa ukuba impukane ukuzwa izingxoxo zabo in seeking to understand and treat them better as a godly offspring amen usho njalo but on a lighter note ngibalekiswe ubuhle bedeko emhlophe neziqhoko zabezinhle kudos we stand in prayer with them cha ngibonile nami wesiya iziqhoko bezikwelinye izinga ngiyakuthiwe levels uSandile Ndlovu lapha WhatsApp esibingela nje uSandile uthi hi hey how's it Sandile usho makhona okunye osiphathele khona uMethi Mngoma ngiyabingelela mfundisi Khoza nomfundisi Nkosi in absentia indeed it was a beautiful conference ngiyabonga kumama Khoza ngehaga ngiphe yona sifunde kakhulu izolo siyabonga to our speakers uyabona abantu besifazana nje nento njengehaki isho likhulu imagine indoda ibonga ihaki kodwa abantu besifazane bayazi bona bakhonzana kanjani bayazi kudingakalani uNkulunkulu uyabasebenzisa ukuthi bathinte la ukufanele kuthintwe khona ukuze umuntu wangaphakathi asizakale ngiyababona nabanye soza kubona kodwa awungisize la wemamkhazi kulebe ngiyibuzile usenze nje thina madoda understand yini lesilinge esikhulu kangaka abantu besifana baba naso kugcine kukhulunywa ngeindaba zokuhleba kangaka yazi baba Khoza there is absolutely no reason yokuhleba kodwa nje ngokwami ukubuka nokwami ukwazi
umona umona babukhoza umona ngoba uhleba for no reason. Umuntu uthola ukuthi niya group of people ngenze example awuyedwa ncoma ukuthi owazi wamuhle umama sibanibani sasadlitha isicathulo sakho or isikhwama sakhe asiphethe mase kuba khona kuhleba kuqala lana ke oyedwa afika ancome kahle mase ethi lo munye hayi kodwa mina bengengize ngisithenge lesiyana yabona nje lesiyana futhi nje yifake leyana hayi ke base seqale lo wesibili washo njalo lo oqale kahle it's like bayamcindezela then the whole crew zobe sithi ayi kodwa ngempela iyaqala ke sebeyaqala ke sebahleba yiko ngithi ukuhleba for no reason there was no need it's either uvesane wathula wangasho ukuthi hayi akuyona ibrand oyithandayo wena ubesanuthule but ekulideni ukuhleba kusuka khona usuke encome kahle mase kuba khona ogxekayo mase kugcina lo ogxekayo kodwa nje baba ngiyafisa sabantu besifazane sifunde kakhulu izolo ukuthi if you are a godly woman untwana kaNkuluNkulu la ofica kuhletshwa khona noma kuthiwa kuyahlekwa nasemsebenzini la sisebenza khona awuphuma eceleni abazi emsebenzini ukuthi cha angeke ke sikhulume phambi kwakhe ngeke azaphawula asibi labo bantu besifazana abanjalo ungaphawuli into ekwazi kahle to break a next person ngoba if tables were turned kuwena abakhuluma ngawo nawe futhi kuzokuphula kanjalo so njengabantwana baNkuluNkulu kumele sikufunde lokho nje ukuhleba sikuyeke and stop nje if it's around you let it be known ukuthi it's a no uNkulunkulu akayifuni leyo nto yizwakala ma ungineze nawe kwakho ukuphawula lapha ekhaya 0737091991 ungasumela ivoice note yakho noma i-text message mawushaya e-studio kube u-0861010 sulithatha ucingo lwakho bukhoma e-studio ake sizwe ubani lo Sipho Shabalala ke sizwe ukuthi yena usiphatheleni. Yes. Mama kusithethela amazwi amahle yalabo khuluma ngaleli verse lena la Exodus 1 chapter 15 la kukhulunywa khona ngababilities ukuthi noma utholile umlayezo ukuthi yena ababulala abafana bebethola ababilities abafana bababulala kodwa ngoba basaba uNkulunkulu bangababulala abantu basema baba Hebrew ngoba sabile uNkulunkulu simsaba uJehova simkhonze futhi amen. Amen usho njalo lapha nasithathe nangomunye umlaleli sikumkele usemoyeni sawubona sisibalekele lo uphinde uzame futhi sizokuthatha uma ucingo lakho lingena uphinde uzame nje lapha ku 086 1010 300 sikwamukele moyeni sawubona siyaphila ninjani nina Ikhona Baba Majola. Baba Majola, ithini inkosi? Ngiphila baba. Inkosi nathi impela njani nini? Ikhona nathi baba kusema ngesibonga ukosami ngomama unkosi amabethu abahle sibathandayo. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu ngabo. Nathi nje besingekho kodwa ngamehlo engqondo. Sesibona sesikhona sesiphakathi njengoba nixoxa nje nathi sesibona ngamehlo engqondo uNkulunkulu abakuthi nje ekhulunywa umama lathi balike kakhulu kabi leyo kuhleba uNkulunkulu ayifuni bazalwane akayifuni futhi yenza ukuthi ibandla likaNkulunkulu lingayi phambili ngenxa yokuthi singathi ulimi lwethu lungabi imbaxambili. Nami ngiyakhuthaza impela ukuthi abazalwane bekhulumane kahle ulimi lwabo lukhulume izinto ezinhle zonke hayi ezimbi Nkosi yami siyabonga kakhulu uNkulunkulu abakuthi sabagcina abakhulise njalo abafihle andise ubuhle phakathi kwabo egameni lenkosi uJesu nobaba uNkosi la ikhona Nkosi yami uNkulunkulu abenayo asigcinele yena egameni likaJesu siyabonga kakhulu baba. Sibonge kakhulu Baba Majola lapha empangeni. Sikwamukele moyeni sawubona sesibalekele lo zame lo sikwamukele nawe sawubona usemoyeni sawubona yebo mani njani ubani lokuphi
iphilile umama uSithole e14 embali. Mam Job. Yebo, mntwana uNkulunkulu. Siyabonga ukuhlangana komama, sikhulisana, siyalana. Ke ngingene kule ndaba yokuhleba. Ngeke umamkhoza azohleba kimi uma engazi ukuthi angihambisani nokuhleba. Lento yokuhleba iqala kanje. Uma abantu behleba waphendula, kusho ukuthi uyabakhuthaza ukuthi abaqhubeke bahlebe. Toma behleba njengoba usisi enze example yokuthi umunye uthenga ifake yena ubengeka ayithenge. Cha, mawumntwana kaNkulunkulu uzomtshela kahle nje ukuthi lalela sisi. Yabona njengoba eyithengile uyayithanda yakhe. You've got nothing to do ngento yakhe ayithandayo. Asithandi izinto ezifanayo sisonke. Ukuthi nqamleke nje eduze ngoba masiloko esiphendulana ukuthi hawu iyabiza injani sandise kusho ukuthi enjoya lento ayishilo ngalomzali wayo. Yeah. Amen. Amen. Sibonge kakhulu kuma. Iyezwakala iyacaca nakimi mase neyichaza kanjalo. Asemba bakhuzeka abantu besifazane ngoba nezwi likaNkulunkulu lisho njalo vele bangaba abantu abahlebayo kodwa babe abantu abakhayo ngamazwi abo. Amazwi abayoliswe ngusawoti ahleze lungele ukwakhe. Sithathe nangomunye. Sikwamukele sawubona. Sanibona mkhathi. Yebo baba ninjani? Siqinile. Silalele siyabonga kakhulu ngenkonzo eyenziwa omama. Uyabona lona wesifazane owayethunga kwizenzo. Yebo uDokas. uDokas. Yazi mosefile bakhala abantu bavuka ekuseni ngenxa ngelishayiyeke. So manje ngithi nami abantu besifazane abenze kahle ngoba ibona indlela abantu izingane zabo ngoba behlebe sokhula ihlebe wabe nomona sokhula kunomo ingane iwuwe mzali ekhaya ukuba ephela ukwazi ingane ikhule yazi uNkulunkulu imbona kuwo. Amen. Sibonge kasayisho ngoba buthi banisekhohliwe kodwa ke siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngalokho kuphawula uthi omunye la ku WhatsApp balongcobo zophila. Amen. Lapha emsakazweni sibonge amazwibela inkosi ilandise ivangeli elihle eHammersdale ivangeli elihle lo eHammersdale. Sibonge kakhulu sis elihle engathi inkosi ngenze njalo impela. Uvusi ngicathi uvusi lothi amen befundisi sihle isihloko somama bezokwakhana babinisane badle nezwi lenkosi sebeyingcosana abakholwayo komama kwakuhle siyabonga lwande uthando enkosini Vusi kaMlaba eMandeni. Sibonge kakhulu Vusi sithi amen impela alwanda uthando enkosini. Uthomunye sawubona mfundisi e-studio nosisonayo onaye miyazi into yabantu besifazane organizer baye sehlula thina amadoda ngithi pick up kwimbokodo Musa Dlomi ngakho kungafundeki kahle Musa manje uthi bayasihlula abantu besifazane kodwa ke yinhle impela thina obikhona amatafula nedeko kuyakwenzeka kanjani insizwa angazi ngikubone ukuhle kanjani makuhlele thina kodwa ke angazi ukuthi kuyakube isima kanjani kodwa eyo mama impela nami ngiyayivuma induku mase kuza ngasekuhleleni kube kuhle. Uthi uAngel lapha ku Facebook Shalom mfundisi Khoza noMadam Khazi ngikhona nginibheke ngqo ngisemolweni siyabonga kakhulu ngeimfundiso siyakheka kakhulu amen sibonge kakhulu sis Angie siyabonga inkosini uChristina Nkala kwaNkosi amen mfundisi nomama ovakashile cha ngiyakhula
ekulaleleni le show. Siyayibonga inkosi lokho impela esikufisayo. Bakheke abantu baNkulunkulu ongasindisiwa sondele ensindisweni osesindisiwe akhule enkosini adlondlobale lokho impela esikufisayo. Uthi uzanele maze siyabhele njokweni cathi uphendula siyabhele nje uthi ukube ungenile wazobona kumnandi uma sihlangene bengekho laba uzanele kanti unjani nje uthi manje ngimuzwa ukuthi uzanele uthi kumnandi kakhulu uma behlangene singekho thina hayi izanele ngeke angiboni sinjalo ngempela kuba mnandi kakhulu uma sihlangene sonke awukahle mazethe uMamthiya Zulu uthi amen babukhoza noma mkhazi inkinga enkulu competition mikuthina iyona edala umona bengase sifunde ukuncomana nokusupportana nokubambisana kungaphela nokuhlebana. Siyabonga kakhulu ngokusakha simbonga kakhulu uNkulunkulu impela ungacompete nomunye umuntu wonke umuntu une lane yakhe agijima kuyona. uNkulunkulu sidala ngeindlela ezingafani wasenza thanda into ezingafani wasinikeza ubizo olungafani nezimo zempilo ayifani nje abantu abaphumele ngendlela efanayo ungacompete mjabulele umunye izinto mazimhambela kahle noma ngabe kuthiwa ayikahambi kahle kuwena uthemba inkosi ngesakho isimo bese uba umuntu obagqugquzelayo abanye bakhulume kahle abanye musifukule isithunzi sabo kwabanye abantu kunokuthi usidicele phansi income phela noma kuthiwa iyona ke fake leyo makuyona iaffordayo ncoma mayinhle bantu besifazana uthi balo ukhanye Dube kaBB siyabonga kakhulu ngalolu hlelo siyakhula njalo enkosini sibonge kakhulu sisikhanye siyajabula mawuthi njalo sizwe uthini lo ngiyabingelela kuyivuma FM uzwela khenene la esho Sunnydale mfundisi ukhoza yazi sathi into enye indaba futhi namhlanje yazi yona into engihlalele ngiyibuka futhi uyazi lapha ake sibuka ku Genesis 27 siye kulapha ku verse 6 nangu mama uRebecca lapha nasexove izingane uvela umama uRebecca njengomama ongalungile ngoba uJesus ukuthi uneyindlebe uzwa ubaba ukhuluma nenye indodana yakhe uyayitshela ukuthi ayihambe ehlathini yothola inyamazana ukuze ayinike isibusiso lo mama ucabangela enye indodana yakhe yena uyabona ubaba uza udla imbuzi ubengafuni imbuzi ubefuna inyamazana ubaba and ubaba egcineni lokho ebuzile ukuthi ngabe ngempela uyena yini usibanibani uyabo ngoba uyasola kodwa manje usegqokiswe eingubo futhi lo mfo okungezona ezakhe ugqoke zenye indodana ubaba lana kahle kahle ufuna ukudedela isibusiso sagcina siphambene ngempela saya kwenye indodana ongesiyona ngenxa kamama ongenzi kahle ukuthi nje umama athanda ingane zakho zonke ngokulingana so la mfundisi impela ngiyabonga lento esikhuluma ngayo ukuthi omama uyabona ngoba lo mama kahle kahle ukuhleba kwakhe kuxovile manje uyokhuluma nenye indodana yakhe ngento engekho ubaba ngazeze isho uyoqamba nje amanga ukhuluma iphutha uyabo so nje uNkulunkulu wami ngiyafisa impela oma bethu ukuthi uma unezingane ezithanda zonke ekhaya ngendlela efanayo ungazixovi ngiyabonga kakhulu ngisesho eSunnydale uzwe sibonge kakhulu Zwe sasal so story sika Rebecca mepatanisela uJakobe kanti usemoshela uIsau impela isifundo esihle ngomama ukuthi bayiphathe kahle ngizokuneza ithuba futhi wemamkhazi ukuye uPaul nje kulezi zinto abayishoya abazalwane sesiya nangasemaphethweni kodwa uThembi Dimba uthi amen babukhoza nomama nginani ngiyacabanga uthini kuzophela uhlelo osiyabo uthi angikuzwa uthini wethembi Dimba kodwa siyakuza ukubonga noma uyacabanga kuzophela uhlelo siyabonga kakhulu nathi uthi omunye good evening Vuma 103 FM Cape Town Tygerberg Nature Reserve on night shift mobalo seri patrol uvuyo Mxoli usilalule kude eKapa lodumo siyayibonga inkosi makuzwakala nalapho ake sizwe nangomunye umlaleli wethu uthi yena uthini ukhona umkhulu hayi ngeke ungabona basha kanjani labantu abala estudio ngicathi ilahlekile leyana ayiqondene nathi
uThembi Dimbu uyacacisa ukuthi ukhuluma ngokuhleba kuleyo myalezo akade ukhuluma. Masiye ngasemaphethelweni mamkhazi ungathini nje kulezi zinto abalaleli zonke abayishoyo abanye bayaphawula endleleni ubuyi-analyze ngayo indaba yokuhleba bayavumelana nawe impela bayayala nabuthi abantu besifazane ayiqondi indlela zabo ungathini kubantu besifazane? Sabantu besifazane usindisiwe ungasindisiwe njengoba sishilo umama my phone ukuthi if kukhona umuntu ohlebayo wena mele ene umvimbi nje ziqala ungayi-entertain leyo nto ngoba iyona lento eyenza ukuthi ene iqhubekele phambili and ukuhleba akuhambi nje kodwa ukuhleba kuyisihlobo senzondo kuyahambisana lokho so uma uhleba shuthi vele unenzondo ngoba babukhoza akubona abantu abangasindisiwe kuphela abahlebayo amanenzondo nabantu abasindisiwe bayahleba futhi banayo inzondo so ikona ke nala ekungena khona ukuthi ene iba umntana kaNkuluNkulu oqotho rather uhlale wedwa kodwa ulimele iqiniso ungathi uthi umntwana kaNkuluNkulu makuhleba ngabanye abantu baNkuluNkulu nawe uya-entertainer leyo nto iba umama oqotho iba umntwana kaNkuluNkulu oqotho noma ungaseyena kumama uma umntwana nje kaNkuluNkulu imele iqiniso unga-entertain izinto zasezweni ngoba ukuhleba okwasezweni and uNkulunkulu akayikuthandi lokho. Sho njalo impela umamkhazi abantu besifazane basibalekele lesilingo sokukhuluma kambi ngabanye abantu besifazane uthi namlaleli masimthatha ngasekugcineni amen mfundisi ukhoza nakuwe mamkhazi siyabonga kakhulu imfundiso uNkulunkulu akalekelele ngempela kubantu besifazane aqondise nolimi athambise inhliziyo necompetition nje Nkosi yami sifunde nokwaneliseka amen umpilo Msomi kwaSimon uthi abantu besifazane abafunde ukwaneliseka ngalezi zinto uNkulunkulu asuke ebaphezona waneliseke ngalo wakho umzimba ngalabo bakho ubuso ngalezi zakhi inwele nezakhi ingubo mungabuki ezomunye bese uyayifisa ungayifisa into yamakhelwane wakho uzugcina ubona ingamfanele yena engathi ifanele wena lento bese umdicelela phansi ukhulume kambi uthi nenhliziyo ayithambe ingaqini umuntu akwazi ukuthanda odadewabo makwazi ukuthanda abanye abantu besifazane ebandleni abe usizo kubona abe umuntu obagqugquzelayo basiza enkosini abe nothando kubona uma uthando lokhona enhlizweni nolimi liyaqonda akube uJesu usho njalo uthi ngokuphuphuma kwenhliziyo kanjalo nomlomo uyakhuluma sengathi ngaba njalo uthi ubone ikhumalo ngiyabengela egameni likaJesu mina ngithi inkinga yilo ohletshelwayo okay ukuhleba kuliqedile ibandla kanye namafamily abantu abahle kuhletshwa ngisho nangabafundisi usindiswa kanjani uma usahleba uvuma kuhletshwe ngabanye kuwe futhi nawe kade ukuthi ungayamukela indaba yabantu abazohleba kuwena iyezwakala impela asikugweme thina sisodwa kodwa futhi singavumi nabanye abantu bahlebe kuthina mamkhazi sesiphela isikhathi sethu awuvalelisi nje uthi bye kubalaleli. Siyabonga abalaleli siyathemba ukuthi ngonyaka ozayo nizophinda futhi sihlanganeni eMontclair kuzobe kukuhle kakhulu uNkulunkulu anigcine nisazoba nesonto nje ngiyanicela kuNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu abe nani ahambe nani kukho konke nikufisayo ngoba isonto liza nje kube kuhle konke. Amen. Sibonge kakhulu mamkhazi usivakashele studio sibonge kakhulu nakuwena ngokusilalela sibonge ngokuparticipate ngokusizakala ngezwi likaNkulunkulu ma khona ukuphuthile uyosithola lapha ku-Sound Doctrine Hub ku-Facebook page uyathola no-Sound Doctrine Hub ku-YouTube uthole ama-program ongazange uwezwe uyafica khona
uNkulunkulu akubusiseke abe nawe akugcina sibonane nawe ngesonto elizayo.